njengamanje nginosibonelo insizwa yakaMaphumulo ikhansela lokuqala ngqa lomkhonto wesizwe kuphi na lephansi eMzumbe mfowamaphumulo Mashimane siyakwamukela. Siyabonga mfethu sibingelele uTevuka siyabonga khona. Khehla namhlanje sifuna ukuzwa ukuthi kungani iziphi izathu ezinenza nithi down nge-GPU. Izathu nje zimbalwa futhi ke ziqondile. Njengoba nazi ukuthi ngonyaka ophelile umkhonto wesizwe walwina ukhetho. Kodwa ke ngoba nakho isystem ayikho ngakuthina sase siyacindezeleka ke kwase kwakhiwa ke lento ekuthiwa iGPU lesingayazi ke ngoba makuthiwa kwakufanele kwenziwe iGPU ngokusemthethweni kwakufanele kube ile nhlangano namasithi amaningi kodwa ke akwenzakalanga. Kodwa ke siyabheka manje ukuthi na uhulumeni wayo iGPU mawuthi uyabuka esifundazweni uhlaselwe inkinga eziningi kakhulu zokumisuse imali yomphakathi uzozwa nje nangu uHwiphu wethu uMadlokovu kadesho ukuthi upremier kuspendeka imali enkulu kakhulu kunale bekufanele ngabe uyispendile. Siyabona wonke ama department awa function ama projects ako transport amile stand still. I-issue yaka education no nutrition kuyinkinga kodwa ke nathi masisuka sithi cha sizothi umkhonto awubuyele emandleni nawo ngoba abantu bavotela umkhonto bathi bacelwa ukulidwa umkhonto kodwa isystem yabelungu yabeke isiyasiphikisa. So ke sizosho njalo manje sithi amandla omkhonto iKwaZulu Natal wabuyela emkhontweni. Mhlawumbe mfowamaphumulo umbuzo ngathi nifisa abuyele kanjani amandla kunina through ukuthi mhlambe kuphinde kuvotwe noma ngayiphi indlela sicela usichazele. Nanoma ingayiphi indlela it's either kuyavotwa uzokhumbula ukuthi le matter inkinga zalo zonke zisake enkantolo. So ke manje uzokhumbula ke njoba sisalindile kodwa rightfully so umkhonto wawina with outright majority ukuthi nje kuphela bangalokho bestrega kakhulu lapha enkantolo abasheshe nje babuyise iziphumo khona kuzosheshe kucaca ukuthi siya kanjani phambili. Kodwa ufuna makuthiwa sensimini nakusasa hawu sisangaya siphinde sibuye siphila futhi. Mhlawumbe kuzwakala ithemba nentshisekelo yokuthi nizokwenza kahle kohulumeni basekhaya next year. Yini lenika ithemba kangaka? Ayikho into esinikeza ithemba ingoba siyazi ngoba into esikhulumayo kubantu base South Africa yile nayo abayidingayo nekumele futhi kwenzeke. Ingozi ukuthi umkhonto wesizwe uzithole wenza amaphutha afanayo nala wenzeka abawenza laba abalidayo njengamanje abaphume umkhonto wesizwe wona wenze total different. Kodwa ke imission iyodwa ukuthi we must govern i-country sikwazi ukushintsha umthetho sisekelo. Now ke kodwa ke ibase sesiyiqala kwi-local government ngoba kuzo makuthiwa amandla ke emasebeni alapha ya kwi-local government sizonyuka nawo siya ku-2029. So ke izosiphoqa ukuthi umkhonto wesizwe awuthumele ishabasheki ngempela ezine-integrity ukuthi ziyolida umphakathi. Iyodwa into efuna umphakathi i-service delivery qha nikeza abantu intuthuko then abantu nabo bazothembeka kuwena. Mashimane sikhulume ngomasipala obuya kuwona uMzumbe obvious ubuya kulo kwi-district yasoGwini. Lithini kusasa lomkhonto mhlawumbe kuleya region? Ngibuya kumasipala waseMzumbe ku district ngise-ward 11 la ngikhansela khona. Ikhansela iward yokuqala ke yawina umkhonto when it comes to local government. Iyodwa into esikhulumayo ukuthi kuphela into esiyibona yenzeka manje kulo hulumeni okhona hlasimpeke engakuvezanga ukuthi uMzumbe nawo uholwa iyona lento isilapha ke eMzumbe la kuthiwa khona iGLU kushiwo njalo ke ngoba umkhandlu uphethwe iANC nenkathi. Kepha ke nakhona siyabona ukuthi ziningi izinto ezenzakalayo ezingabafavor abantu. Sikhuluma nje njengamanje akwenzeki lutho ngoba ibudget ayisivumeli. So konakele mangathi ngiyaqala ke ngikhuluma ngezinto kungafanele sithole usuku lonke sikhulume ngeinkinga zaseMzumbe. Nawu ke kodwa kumkhonto wesizwe kuyimanje ngila eThekwini nje
umkhonto ngushiyile uke ebantwini usiza abantu khona umshopho owenzekile wadini la kungene khona isigebengu sadlwengula intombazana umkhonto wesizwe ngushiyile ubhizi khona so abantu bayalibona ithemba ngomkhonto wesizwe ukuthi cha ukuphila kulana sidinga infrastructure sidinga issue yamanzi sidinga issue yemgwaqo sidinga into kagesi zonke lezi zinto sidinga izindlu so izinto ke ekumele abantu bagcine bezitholile kuyenzeka ke zibudgethelwe lezo zinto kodwa zigcine zingafikanga ebantwini so kumkhonto wesizwe uzoshintsha yonke ke leyo nto ukuthi okumele kuye kubantu kumele kuye kubantu njengoba kunjalo. Mhlawumbe umbuzo wokugcina uzothi what do you hope to achieve with this march? Kahle kahle ngale march ukudlulisa umyalezo ukuthi cha ke sisayidinga isifundazwe sethu saKwaZulu Natal ngokuthunywa abantu ngokuvota kwabo ngoba abantu bawuvotela umkhonto ayikho into esasicela ebantwini bangayenzi bayenze njengamanje isystem yabelungu irobhili ilungelo labantu lomphakathi ngokuthi abahloniphi amavoti abo ukuthi ba decide abona ukuthi sidinga ukulindwa umkhonto bona basebethi cha thina sivikela into yethu engabahlanganisi abantu so ke njengamanje sithi ekugcineni umkhonto wesizwe siwudinga ubuyelile emandleni okuphatha isifundazwe saKwaZulu Natal. Kwamashimane siyabonga isikhathi sakho. Thank you so very much.